Sanibona. Nibingelelwa umzukulu kaMdumo. Umdumo ozala uThumbula Tshatatsha, uTshatatsha ozala uPheshe, uPheshe ozala uMagwiyane, uMagwiyane ozala uVaphi, uVaphi ozala uNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo ke kumina ukuthi ngifike la ku channel ethu enkulu impunga Yesintu TV. Laba fowethu ngizonivezela incwadi esesizibhalile. Incwadi le ethi sithini isintu. Incwadi ethu yokuqala. Zifundisa isintu zonke incwadi zethu. Eyokuqala le sithini isintu. Uma uyifuna uyayithola emphelandaba. I350 mawuyithola emphelandaba lencwadi le. Mawufuna sikuthumelele yona i450. Siphinde soba nencwadi yesibili. Amava ahlabahlosile. Amava ahlabahlosile. Uma ufika emphelandaba i350. Uma ufuna sikuposele yona i450. Nayo ifundisa isintu. Yabona njengoba nje wakhipha isiso. Izokutshela lencwadi ukuthi leyo nkinga uyilungisa kanjani. Nawe insizwa njengoba wavumelana nentombi ukuthi ayihoshula isiso. Lencwadi izokutshela ukuthi lokho kulungiswa kanjani. Angichaze lento. Kule ncwadi lezi masibhala sibhala inganekwane. Kodwa sibhala ukuthi inkinga obhekana nazo ngokwesintu zilungisa kanjani. Yonke esiyibhalayo le incwadi yesibili le. Bese ngizoba nencwadi yesithathu. Uyokhula uzukhokhobe. Intandokazi yami ke le. Ave ngiyithanda ngoba le ncwadi le ifaka imfundo kubantu ikakhulukazi abantu abasha, imfundo engekho esikoleni. Imfundo yasekhaya. Imfundo ekhanda umuntu abe umuntu phakathi kwabantu. Noma enza izinto abonakala ukuthi uphuma ekhaya elinemfundo ephilile. Uzokhumbula phela ukuthi njengoba uwena uyincwadi echaza kabanzi ngekini. Konke okwenzayo nala ko TikTok. Mawuthuka abantu ngenhlamba uyincwadi echaza kabanzi ngekini ukuthi wakhuliswa ngenhlamba. Noma kuthiwa abazali bakho abakwenzanga lokho abakukhulisanga ngenhlamba. Kodwa mawuzofika udwabaza abantu la ngenhlamba, abantu bazofunda ukuthi kini wakhuliswa ngenhlamba. Manje le ncwadi ethi yokhuluza ukhokhobe bengifisa abazali bonke abanezingane bayithole le ncwadi ngoba ifundisa inhlonipho ebantwaneni. Ifundisa ukuziphatha okuhle. Hayi lento yokuthi izingane zincane seziyalala zenza ucansi nezamantombazane sezikwazi ukulala nabafana zehlisa amadilosi. Ayifuneki yonke lona. Kunesihloko la esinohlonze la kule ncwadi. Esinohlonze. Engingafisa ukuthi nowakho umntwana azifundele sizomakha lawo mazwi lawa akhulunywa la ayohlala ngaso sonke isikhathi evunguza. Le ncwadi ikhanda umuntu abe umuntu phakathi kwabantu. Ingane ibe ingane ekhaya ebonakala ukuthi le ngane iyahlonipha. Ngishike esikoleni ikhumbule ukuthi lo thisha omi phambi kwami ungumzali wesibili. Ukhona isihloko esibhaliwe la kwathi uthisha ungumzali sibili. Ayi bafowethu. Bese sizoba nencwadi la Indlela Yesintu. Iphume ngonyaka ophelile le yintsha ceke. Abantu abaningi abakabi nayo indlela yesintu. Indlela yesintu ke ngikhohliwe la. Le i150 mawufika emphelandaba 150 masokuposela yona i250 sekuhlanganisa nendleko. Bese kuzoba khona indlela yesintu. Na indlela yesintu. Na indlela yesintu. Bayibona? Na indlela yesintu. Na ifundisa isintu. Indlela yesintu ke bafowethu i750 mawufika emphelandaba i750 uma sokuposela yona i850. Omunye uzothi incwadi ebiza kangaka. Ayibizi le ncwadi. Ayibizi le ncwadi. Ulwazi olula kunolwazi olujulile la. Lalela njengamanje indlela yesintu ikwispecial njengokumhla ka25 kwephezulu. Le special lesi sizophela mhla zi5 kwezokwethwasa uLwezi. Nawe ke kubalekile ukuthi uzitholele yona. Emphelandaba uyithola ngo350 icoshwa phansi. Mawufuna sikuposele yona i450 icoshwa phansi. Nawe kobaleka ukuthi uzitholele yona. Kodwa masiphela ispecial ibuyela ku750
emphelandaba 850 uma sizokuposela yona. Hayi ayibizi bafowethu, iphethe izihloko ezinohlonze. Uyabona la ufundisiwe ngokuthi uma umuntu wazalwa wembethe yini nani kufanele ukuthi uyiqikelele uyiqaphele bese ingubuye embule kanjani. Kunabantu othola ukuthi phakathi komuzwa kubo kuthiwa abantu abadala bekho, umbuzo uthi abekho kuphi? Abekho egcekeni, abekho endlini, bakuphi? Uma usufuna ukubangenisa ubangenisa kanjani? Yini nani kufanele uyiqikelele uyiqaphele? Indlela yesintu ikuthatha ikubeka. Kwabe sekuzojulwa ngenhlambuluko ukuthi inhlambuluko iyini. Inhlambuluko yenziwa kanjani? Yehlukaniswa ngokwezigaba zayo ngoba inhlambuluko ayifani, nokwenziwa kwayo akufani. Kwehlukile ikhona inhlambuluko othola ukuthi kufuna siyenzele ngaphakathi bese soyiphethe lezaleni. Kube khona inhlambuluko kufanele siyenze lezaleni. Awuthola indlela yesintu izokutshela. Kunomuntu othi mina kwathi akufuna ngiganise abazali bami, kufuna baganana ngibashadise. Indlela yesintu iyakubeka esithombeni okuwukuthi kufanele yini ubashadise abazali bakho noma kufanele. Abanjani abazali abashadiswayo? Uma kusubashadisa ubashadisa kanjani? Indlela yesintu. Indlela yesintu khona into engiyithandayo kuyona mayithi indlela engcono yokukhuluma empepheni, ngoba abantu abaningi bamabhimbi bayehluleka ukukhuluma emsamo. Kodwa indlela yesintu iyakufundisa ukuthi iyiphi indlela ongayisebenzisa ukukhuluma empepheni ukuze inkulumo yakho izwakale. Nako konke okade ukukhuluma bese kuyafinyelela emathongweni kwenzeka izinto ezinhle. Ungavela uthi hayi wozani nonke nina bakokhathini. Ayenziwa leyo nto. Kodwa khona indaba ke eyikhulumayo la ejulile. Umuntu oshisa impepho. Bafana bakithi. Umuntu oshisa impepho. Indlela yesintu iphinde yakhuluma ngamakhandlela nembala yakhona ukuthi isho ukuthini imbala yamakhandlela. Yakhuluma ngokuphahla okuthi uma uzophahla yini nani kufanele ukuthi uyiqikelele. Ukuphahla kuyini? Hayi ngeke bafowethu ngeke ngiziqede zonke izihloko sengiphetha. Uyazi kunomuntu omlanjwana. Uma umlanjwana izinto zakhe azihlangani, kuya le nale. Umeya kubantu bamtshela ukuthi hayi kufanele uphandle komalume, athi sengiphandliwe. Kuthiwe kukuphi kini, athi hawu baba mina ngimazi. Uthole ukuthi lo muntu inhlanhla yakhe ikethongweni la kubo, kodwa inomlanjwana. Phela kuyenzeka uthole ukuthi inhlanhla yakho ikethongweni la kini, kodwa wena uzalelwe komalume, ubaba wakho akakuhlawulile akenzile lutho. Kukhona isihloko ke lesibhaliwe kuthiwe ukuzalwa nokuzaleka komuntu. Kwabe sekukhulunywa ngenjula yomsamo ukuthi umsamo uyini. Abaningi bayawuchaza njengendawo la kushiswa khona impepho, kodwa la kukhulunywe ngengqikithi yawo ukuthi masikhuluma ngomsamo sikhuluma ngani. Ayibafowethu ziningi lezi hloko zinohlonze. Ungasalike nawe kule special, ingakho ngithiya ngizokwethulela indlela yesintu ekuyincwadi yethu entsha efundisa isintu nokwenza izinto ngendlela yesintu, hayi mkhuba lesigcwele izwe lonke. Mhlawumbe nje sewakwembula ingubo esigodlweni sagobela, wakuzwe ngoba lokho. Thola indlela yesintu izokuthatha ikubeke okuwukuthi mawuzokwembula imiphi imigudu ekufanele ukuthi uyilandele ukuze inhlanhla le oyidingayo ngokwembula ikwazi ukuthi ikusebenzele. Ikuphi nakuphi la kufanele ngabe usudlule khona. Njengamanje i450 ihlanganise nezindleko zokuyithumela. Ispecial sethu siphela mhlaka 5 kuLwezi kwezokwethwasa. Masiphela abafowethu ibuyela kwintengo yayo 750. Mawufika emphelandaba 850 masokuposela yona. Angawageqa amagula. Sengiphetha ke bafowethu ungaphuthelwa umfanekiso oqoshiwe empunga yesintu.
la sobe sikhuluma khona ngeladi labantu abadala eliqaqa inkinga zomndeni, hayi inkinga zakho, inkinga zomndeni wonke. Okusho ukuthi iladi labantu abadala balekhaya, iladi lomndeni walekhaya. Njengoba nizolenza nifuna ukuzuza nonke phakathi kwegceke, hayi iladi lakho wedwa ozohamba uyolenza entabeni. Kodwa nala sibhalile phela ngeladi lenziwe entabeni, sabhala nangaliladi. Zitholele lencwadi yempunga yesintu, indlela yesintu. Asiqhubeke njalo-ke subscribe nakwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Siwuthatha umfanekiso oqoshe siwudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Uma kuwukuthi uyayidinga lencwadi nezinye impunga yesintu esichazile ngazo, zitholakala emphelandaba lapha ku-West Street eThekwini ku-West Walk, 4th floor, office number 420. Uyashayela futhi nale nombolo lezi WhatsApp futhi bese senza inhlelo zokuthi sikuthumelele zona incwadi. Noma ufuna ukuhlala phansi ke nekhehla impunga yesintu, ushaya kuzona inombolo lezi uWhatsApp bese senza uhlelo lokuthi usondele eduze. Ake sithi ke nje impunga.